Sanibonani. Thina sizodlala umdlalo othi umthetho ngumthetho. Sizoqala ngokuthi abadlali bethu bazodlala nayo. Sanibonani, igama lami uZalelo Fakude, ngizodlala indawo kaManqoba. Sanibonani, igama lami nguThembi Mthethwa, ngizodlala indawo kaZingelwayo Sigaba. Ngiyelena nikwelisha igama likaSethi Jesu Kristu. Ngaphambi kwenu ngimpumelelo enyelweni. Ngizodlala indawo yokuba Mfundisi. Sanibonani, igama lami uSara Mnisi, ngizodlala indawo yokuba isigijimi endaweni. Sanibonani, igama lami nguNompumelelo Manganyembe, ngizodlala indawo yokuba ukhanda. Awukhandu. Sanibonani, igama lami Lilene Mthembu, ngizodlala indawo yokuba iphoyisa. Umdlalo wethu ke sithola umndeni wakaSithole ushonelwe ingane ngokwehlelo omphezulu. Esikhathini samanje ke siyazi ukuthi uma umuntu ashone ngengozi kufanele isidumbuze ihlolo lokhu ngolimi lwasemzini bakubiza So kulomndeni sithola umama uSithole akayizwa kahle indaba yokuthi isidumbuze umntwana wakhe sithathe siyohlola. Kodwa umama wakhe uManquma uyambonisa ngengozi engathi imvelele uma ukuthi isidumbu basiyisiko sihlola. Asibuke ukuthi kwenzakalani. Angazi ngizengibuza ubuhlungu kunje. Angazi ngizengiphelele ubuhlungu ngizwaqala iselisha isitha sami elizweni. Okwakaba nje mama ufela unyaka nonyaka. Uyakhumbula phela ukuthi ngaloya nyaka ngangcwaba umyeni wami. Unyaka uphelile bengcwaba indodakazi yami. Manje sengizongcwaba inkosana yami ebengithembele kuyo ukuthi izosilethela umalokazana phela uzosinakekela njengoba siya nje siguga mina nawe singasakwazi ukuyinakekela. Baba Usekulo nje lelo daba mfana. Uyakhumbula kade uthi samele yobikela abomthetho. Alo mshopho usivelele. Ngiyababikela ukuthi ube njani manje bomthetho. Angithi ngibikile enkosini. Sibikile yebo mntanami. Iphoyisa lenkosini ngibikele. Yebo sibabikele ngokulandelana kwabo. Uma uthi ngiyokwenzani emaphoyiseni wadlala ngami nje. Yazi mntanami noma ngingenalwazi lwanele kodwa ngiyangibona idumbu eshone ngalo hlobo lokushona kokufeka umntwana. Kephi kwamaphoyiseni mntanami. Yazi mama ngiphethe nje uyangibelesela ngale ndaba yokuya emaphoyiseni. Angeke ngize ngiye mina emaphoyiseni. Ubani ofelwe yimi noma amaphoyisa? Sikhona kodwa isidingo sokuthi ngiye emaphoyiseni. Futhi mama ukhumbula ukuthi mina abantu engisondelene nabo ngibatshelile ukuthi ngishonelwe. Bazoza futhi bazongcwabisa ingane. Angazi ukuthi indaba yalamaphoyisa akho ingena ngaphi. Wekhanda sengabami futhi manje lamaphoyisa. Sengabami khanda. Nini into engizama ukwenza ukukususa lo bhedo ogcwele amehlo ngoba ungasabo noma usuya wekhalakathele wena. Hayi mama wasikhuluma amazwi ahlaba kangaka. ukuthi wena khanda wena awungibona ngangumnakwenu noma ngumama. Awu xola phela ndawonye. Uyazi ukuthi akukhulumi mina. Khuluma ubuhlungu lo bengizwayo. Uyazi nawe ukuthi kunzima kanjani ukushonela. Uyazi ukuthi wekhanda manje akusaphethe phela amakhosi sekuphethe uhulumeni. Yazi mama ungazuzibuze nje ukuthi uhulumeni usuka manje sizenze lamasikethe esintu singcwaba ngesintu. Yena ubani omvimba mangabe ngcwaba ngesilungu? Ubani omvimba yena mangabe enza amasiko asesilungwini? Akekho omvimbayo. Futhi ngiyabona nje wemama ukuthi sebefuna ukungibisela le ngozi yangunyaka ophelile. Ngosiyileka manje lo sukhuluma ngayo. Awusakhumbuli mama ukuthi benzani ngonyaka ophelile. Isidumbu somntanami sasidlula umhlaba wonke besishonisele enzansi bethi bayosihlola bayosicubumula babebodwa bathi siseThekwini abanye babethi siseGoli abanye bathi siseCape Town. Wasesele bona nje isidumbu somntanami siye phesheya.
mama. Angihlezi. Uthe mangikhethe nayo incwadi. Le ncwadi ibhalwe ngani? Ngesibhunu noma ngesingisi? Ngabe ibhalwe ngiyingcingane phela. Ibhalwe ngaso zonke lezo. Sifundele ndodakazi singasehlala namacala endlela esingakwazi sifundele. Wow. I-court interdict. Silwane sithona leso. Incwadi ithi iqondiswe kusithole lokhanya. Incwadi ithi ningasingcwabi isilungu ngoba kukhona inkantolo efuna ukucubunga ngaso ngaphambi kokuba sifike isilungu. Uzwile sekufike incwadi. Bengithenga athi ngiyiphume aphuma ngazwi. Hayi kusekahle ithi ngihambe ngitsale kahle nansi incwadi. Hambe kahle ndodakazi. Uma na. Okay. Njengoba sesibonile-ke ukuthi umndeni wakaSithole awufuni ukulandela umthetho ukuthi isidumbu sihambe siyohlolwa. Nansi nenkantolo seyithumela isigijimisayo ukuthi sizotshela umndeni ukuthi ungayingcwabi ingane ngaphambi kokuthi isidumbu sithathe siyohlolwa. Ake sibone ukuthi le nkane edazwa umama uSithole izombekaphi. Asibuke isiqephu esilandelayo. Ngoba isikhathi sesihambile ngizoqhubeka ngentshumayelo yami. Ngilangizoduduza umndeni. Lalelani amazwi
avela kuJobe isahluko sesibili indima yesishagalolunye la ethi khona ngaphuma esizalweni sikaMame uNkulunkulu uphile uNkulunkulu uthathile siye kwabaseRoma 8 la ethi khona uPostoli Paul akukho lutho oluyesihlukanisa nothando lukaNkulunkulu nakufa naphila nezingelosi nababusi nokhona umzalo. Haleluya bazalwane. La ekhona uDado usendaweni enhle kakhulu ngoba ukumdali wakhe uNkulunkulu besikolekile nokwesikhashana sesiphelile ingoma yakhe. Haleluya. Angisadle isikhathi bengisacela ababefunda naye baqala emhlabeni 269 ihubo lokumvalelelisa. Haleluya. Amano Jesu indlela yonke amano Jesu amano Jesu indlela yonke amano othulini umlotha emlotheni umhlabathi emhlabathini umndeni usungasondela uzothatha umhlabathi esidumini. Fundis sacela isondele na bazalwane bami sesingakhululeka se ekhaya siyothola okuya kusethunjini. Hayi bamfundisi naka nje ngikhuluma nawe ngibuza ukuthi khona nikwasithola lapha kushona khona umntwana la ekhaya. Yebo ukwasithola nalapha futhi umshonile angazi-ke noma ulosithola omfunayo njengoba iminingi kangaka imizi yabasithole la endaweni futhi bonke beshonele. Ngisho wasithola kanokhanda mfundisi. Yebo kukhona. Ngabathola abantu bala ekhaya. Yebo. Mam Job ngicela usondele ngapha. Ngizwa ngathi khona ungibizayo. Yebo mama isikhulu sasemthethweni sicela. Ngabe nguwena nokhanda sithola? Sawubona isikhulu sasemthethweni ngiyabingelelwa ngeke ngikufundise nje imbeko. Siyabonana nawe mama. Ngabe nguwena oshonelwe umntwana ohlule ngokushaya umphezulu? Yebo yini. Uphi lo mntwana? No. Hayibo. Umkhomba umntwana. Uye lo esiqeda kumtshana. Uye la mkhomba thunela. Uye lo esiqeda kumtshana nje ngingemsusele mngakhe. Anizwe lo mfazi. Nimtshana uyinkosi. Inkosi. Yabona lapha esizweni soJobe bekuyinkosi. Afika ngasithunywa lapha isigijima esifikile izolo somtshela ukuthi ngamngcwaba umntwana. Ngeke wasithuma wena. Hayibo. Sithumele isigijima sivele emaphoyiseni ukuba sizontshela ukuthi ekhaya ningamfihli lo mntwana ningakabonisani nomthetho. Ayike umuntu omthetho ngiyamshwana mina lokho. Akho sithume sifikile la. Ezabafazi madoda. Usho ukuthi ngoba umsansanana ngiqhathana ntokazi ungaka nje awazi ukuthi umuntu odlule emhlabeni ngokushaya umphezulu uyabika amaphoyiseni. Ngiyabuza ngihlatshela amehlo nje. Kubikwaphi wesatsheni? Kubikwa amaphoyiseni. Kubikelwani? Umthetho. Umthetho kabani? Umthetho kahulumende namaphoyisa. Usho kahle impela umthetho kabani kahulumende namaphoyisa. Hayo wami mina ngihlangana nalowo mthetho wamaphoyisa nohulumeni. Cha kodwa masithole kumele ngabe yawazi lo mthetho. Wakwamfundisa lowo mthetho. Hayi kodwa. Pho-ke nifunani kuMakhanda? Hayi masithole. Siyamdinga lo mntwana. Angeke kuze lisithole isidumbu somntanami. Angeke kuze kwenzeke lokho. Wamasithole. Musuzonke ngamagama engathi ngumnakwenu mina. Siyasidinga lesidumbu somntwana. Nami musukhuluma nami mfeketho. Ngumama la ekhaya, ngumama lengane efile nami. Uyangizwa?